babukeli, igama lami nguLungelo Bakamngadi, igama le show The Graduates Journey. The Graduates Journey ke sibheka abantu othola ukuthi bafundile kodwa manje umuntu uhlele ekhaya umsebenzi kade ufundele akasawutholi. Ukuza kwethuke noma ukuba kulohlelo asiqinisekise ukuthi umsebenzi sizokutholela wona kodwa njengoba sazi ukuthi iNingizimu Afrika isibukele manje kukhona umuntu ongathola ukuthi angasiza ekutheni akutholele umsebenzi noma engasakutholelanga ke lo umsebenzi wakho othi ubufundele kodwa okungcono kunokuhlala ekhaya noma kuloko okuphantayo njengamanje. Siyatholakala nalapha ku YouTube, ungakhohlwa ukusubscribe bese uya like. Namhlanje ke sisendaweni ke yaseMlazi khona sesizohlangana naye ake sithi ukumbona sithi uxoxaxoxa naye indaba yohambo lakhe nemfundo yakhe. Siyabonga. Ni right? Siyaphila njani? Siyaphila. Siyaphila. Songena ngapha. Unjani sisi? Siyaphila njani? Siyaphila. Ake uchaze uyithule ababukeli bezobona ukuthi size kubani wakabani uhlalaphi. Oh okay. Mina igama lami nguNonsindiso Ngwakandosi la ikhasebenzisa uNdosiki ocela. Okay. Yebo. Ngihlala khona la eMlazi ka8 lana kodwa ngokusuka ngisuka ekhaya ezingolweni ePortshepstone. Ezingolweni. Kusekhona abazali basaphila. Yeah, uma ukhona ubaba ungasekho. Osanda kushona naye ngo2021 kodwa uma ukhona uhlala ekhaya. Ungephi useyizingolweni? Usezingolweni. Oh okay. Lana ngihlala elinye ekhaya. Hlala nosisi bami nobhuti wami nezingane. Okay. All right. Siyabonga. Sihlambe njengoba uhlelo lwethu The Graduates Journey sikhuluma nabantu othola ukuthi bagraduateile njengoba sesishilo eqaleni ukuthi sikhuluma nabantu abafundile bagraduate kodwa umsebenzi abawutholi. Siyathemba ukuthi ke ngokuba lana nangokuthi sixoxe nje noba sixoxe lukhona usizo luzoqhamuka. Siyazi ukuthi kuba kuhlungu ukuthi usufundile mfethu uthola ukuthi ke manje usuhlele ekhaya yabona awusawutholi lo msebenzi kade ufundele. Mhlawumbe sese angasithatha mhlawumbe asibeke ukuthi uqale phi imfundo yakhe mhlawumbe azafike la graduate khona. Okay, mina uqala kwami ukufunda vele njengoba sengishilo ukuthi ngisuka ezingolweni. Qale khona ezingolweni primary school amabanga amaphansi. Ngifunda lapha ngathi sengiphuma khona ngaya ezinqoleni la ngaqeda khona ugrade 12 wami. Ngafunda khona enqoleni ngesimo ke engangisibona ukuthi ngifunda kufanele ngifunde. Hayi ngoba mhlawumbe ngangithi ngiyathanda ukufunda kodwa ngezimo ezazingiphusha ukuthi into engakubona ukuthi izongikhipha ezimweni ukufunda ngathatha ukuthi ukufunda. So ngathatha leso sinqumo sengiqeda ugrade 12 wami ngo2012 ngatshela uma ngathi ngiyahamba ngeThekwini ngiyofuna isikole noma nganga-applyanga. Uyazi nawe mina sasesikoleni aninaki lezo zinto lezo siya-apply ngoba abanye osoke bese mhlawumbe ngeke siphase yabo yonke leyo nto leyo. Athi phuma ama-results ami nga-decide ukuthi hayi ngiyofuna isikole nami ngazi ukuthi ngiyosifuna kanjani. Uma wavuma nje uma wathi hamba kodwa naye akazi uma akasiwa engasiye lo muntu olandela izinto. Uma wayethi nje hamba esikoleni movukile waye esikoleni nje phelile. Yena akakuthi kwenzakalana esikoleni akasiyi umuntu wayenaka loyo nto leyo kodwa nje ukuthi yena ufuna ubona ireport ukuthi uphasile phela. Kwaba kanjalo ke noma sengiqeda ugrade 12. Ngiyaxolisa ungena emlomeni. Njengoba sazi ukuthi ke uma ufunda ke lapha ibanga le12 grade 12 uye kube nawo uthola ukuthi umntwana fanele kuyabonakala ukuthi uphase kanjani lento ekuthiwa ama points. Ukufunda kwakho noma uqozi lokuthi uyofunda lalihambisana yini nendlela ophase ngayo ugrade 12 noma kwase ukuthi nje ngoba ngisibona isimo sasekhaya vele fanele ngiye esikoleni ngiyathanda ngithandi noma kwenza kanjani lapha? Ya ngingasho ngisibona ama point engaba nawo anginikeza angibuyisela ithemba ukuthi khona into engayenza empilweni. Yes. Njoba sengishilo ukuthi nesimo ke engangiphila ngaphansi kwaso ngikhula nawo nganginakho lokho ukuthi angifunde ngoba mhlawumbe iyona iyona imfundo ezongikhulula. Okay. Ngiyakuzwa ke sisi la
uveza ukuthi bekunesimo ekhaya. Mhlambe ekhaya nikhule niba ngaphi ekhaya? Ekhaya-ke sibaningi, bekumndeni omkhulu futhi ngingathi kuma vele sibaningi. Ekhaya uma besiba u-11, uma uney'ngane eziwu-11. So sikhulile-ke abanye bekhula behlala nokhulu sibuye singahlali ndawonye. Kodwa uma ube umuntu nje ekukhona uyena ekhaya uyubaba ewuma. Mhlawumbe ngathi isona-ke isimo lesi singiphushe kakhulu engibona ngayo ukuthi ngelinye ilanga nami fanele ngibe nento yami ngikwazi ukuyimela, ngoba ngibone uma indlela abe strong ngakhona kodwa kungekho lula esithwele sibaningi. So izona izinto-ke lezi ezangiphusha ukuthi ukuze ngiphume ngihambe la ekhaya ngikwazi ukushintsha impilo, ngishintshe isimo sala ekhaya njengoba sibaningi kangaka, ngoba uyazi nani manzelwe anibaningi ngicabanga ngendlela ezihlukene. Mina ngakhetha lokho-ke ngoba ngabona kungekuhle indlela esasiphila ngayo ngalesa sikhathi, kodwa uma esithwele eyedwa ungekho baba. Mhlawumbe-ke njengoba ulokhu uveza ukuthi isimo mhlawumbe ungakwazi ukuthi usimbulela kancane nje ngaso isimo sasekhaya ukuthi isimo sasekhaya angikhule nje ekhaya kungekho right, njengoba sengishilo ukuthi uma bewuyena umuntu obesithwele kakhulu eyedwa. Yes, uma-ke beyingekho nento ayisebenzayo etheni beyisebenzela emafemini, kuwona lawo mafemu ingekho nemholo wayewuhola nje. Seqala sahamba ehambe esihlalele ehlala emqashweni wahamba wasizamela ikhaya. Yonke leyo nto ngale nkathi ngikhula ngiyayibona ukuthi uma ustrong kodwa futhi uyakwazi ukukhona. Ngifisa ukuthi ngelinye ilanga njengoba uma esebenza nzima kanje engadeli ukuthi uyavuka njalo uyahamba uye emandiyeni uyosebenza. Kokunye kuze kube namasonto ahlala khona alala khona. Sengifunda umatric nje no grade 11 bese ngihlala isikhathi esikhulu ngedwa ekhaya. Uma edlalela khona lapha emandiyeni akhe alala asebenza ubusuku nemini. Leyo nto-ke bengikhula ngiyibuka ukuthi ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi uma ngifunde into engangitshela yona nje ukuthi ngifunde ngelinye ilanga ngimjabulise nami. Kodwa manje mangithi njengoba sekunje mangithatha ukubuka ngibona isikhathi singihambela noma uyakhula. Leso sifiso enganginaso ukuthi uma ngelinye ilanga ngifuna nje ukumenzela into enhle agugele embhedeni wakho omkhulu othengwe yimini. Yes, okay. Siyabonga. Ngizwe uthe ubaba udlule emhlabeni ya ubaba yes udlule emhlabeni ngo-2021. Kodwa-ke ngikhule vele ubaba engekho mina, ngikhulu ubaba ngingamazi. Ngimazise mhlawumbe ngangifunda ugrade 5. Uyazi umuntu meqhamuka empilweni yakho awusheshi ukwamukela ukuthi nangu, ngoba uba nemibuzo oba nayo ukuthi kwakwenze njani, uqhamukaphi, yabo izinto ongazazi zabazali. So kwaba khona lokho siqale nje ukuthi sibe ndawonye kahle. Mhlawumbe sengikhulile sengifunda bona o grade 8 grade 9 sengiqala ukwamukela ukuthi hayi usefikile-ke lo baba ukuthiwo wami nami sengiyaqala-ke ngiyamukela. Kodwa nje yena ngikhule engekho ngingazi nokuthi wakabani esibongo sakhe kakhulu. Mhlawumbe ezinye izinto lezo ezazingigqugquzela ukuthi fanele ngibe ingane ezamayo ukuthi ibe nempilo engcono. Okay. Manje ubaba ukumthola kwakho nihlala naye, anihlala naye, uhlala kwenye indawo nanihlala kwenye indawo, niyayizamela nani njengoba kade usho ukuthi uma ubesebenza kanzima enzela ukuthi nilale nidlile ekhaya? Ya ubaba ngathi ngimthola naye wayenayo ifamily yakhe uhlala nayo. So angaze ngize ngihlale nabe ukuthi nje ngiyagoduka ngekhaya kwakhe lapho ahlala khona. Ayi ukuthi ngihlalile naye, ngizange ngihlale naye, bewumuntu nje ngimbona ngaleso sikhathi mhlawumbe ngigoduke ngimbone. Mhlawumbe-ke nakho usuyafika-ke manje eThekwini-ke. Usuyoqala-ke manje uyafunda. Kuhamba kanjani la ekuqaleni uyafunda, ufuna isikole, kwenzakalani? Okay, ijeli yami yesikole ngaqala nje ngoba ngangazi ukuthi uzosifuna ngesithini isikole. Yabo mhlawumbe emakhaya thina-ke la sisuka khona emakhaya umuntu akalandelelwa njengezingane manje thina lesi sikhulisayo ukuthi ufuna ukwenzani. Umzali nje ukuthi uyofunda uyazi wena, usho ukuthi uthatha ngokuthi uyazi wena ukuthi uyofundani. Ngafika la eThekwini ngantantaya ngafuna ngaze ngathola isikole eCoastal College eMilo la ngaqala khona ukufunda. Mangifika lapha eCoastal ngafika ngenza lento ekuthiwa i-Early Childhood Development, ukufundisa izingane lezi ezincane. Ngayenza 2 years. Kodwa ngale nkathi ngiseCoastal ngazibona ukuthi angikho happy ngoba phela ukufundisa izingane ezincane ngahanga ngenza ama practical ngabona ukuthi akusiyona into yami, kodwa ukufundisa sengibonile ngiyakuthanda. Kodwa izingane ezincane ngabona ukuthi
ngifuna laba abadala mhlawumbe nje ngifundise insizwe ekhulile ngithola i-challenge ukuthi nanga umuntu ngizophendulana naye ngikwazi ukuthi si-challengeane naye. Ngathatha isinqumo-ke sokuthi ngacabanga ngathi angi-apply kwezinye indawo nga-apply-ke ngagcina ngithathiwe e-UNISA mhlawumbe kwaku-2015 ngaleso sikhathi. Okay. Yes. Ngangithola-ke e-UNISA mangithole e-UNISA iy'nkinga zey'mali-ke NSFAS-ke ngifike e-UNISA ongasangivumi inhlobonhlobo-ke. Hayi ngafunda ngafunda e-UNISA isemester eyodwa, second semester. The following year ngangafundi kwangahlangani ngafuna umsebenzi. Mangifuna umsebenzi ngathola umsebenzi kwenye call center yayise-Durban station yayiqala nje ivulwa. Yavulwa ngathi-ke saba abasebenzi boqala kuyona. Hayi sasebenza kuyona. Leyo mali engangiyisebenza lapho-ke call center ngakuyiyona ngase ngiyikhokhela ngayo esikoleni futhi ngiphila ngayo la ekhaya ukuthi okay la ekhaya vela kunamuntu khona thina so la ekhaya kumele kube kuphile la ekhaya fanele ngifunde futhi ngase ngisebenza kanjalo ngoba sengishilo ukuthi yayingekho into engangi-expectile ukuthi izoqhamuka ekhaya ukuthi izophilisa mina njengoba sengila eThekwini sengiphumile ekhaya sengiphumile ngizoba yimina la eThekwini akho cingo lizoya ekhaya lithi uma ngiyashoda. Yes. Manje njengoba usho ukuthi wawuthola umsebenzi lapha e-call center uyafunda ngalana. Ngiyathemba ukuthi uma uzosebenza uyafunda uthola ukuthi kusabalansiseke kahle kwakuhamba kanjani ngalapha? Ya khona kwayayikhona i-challenge engangiyithola ngoba nasemsebenzini bawazi nawa amandiya-ke ngitshela indiya ngicela ukuthi ngizoba ne-exam kumele ngifunde ngenzani ngingafundi ngoba-ke empilweni kwesinye isikhathi kumele usebenzise inkani kwezinye izinto ngangiyisebenzisa-ke leyo nkani ngoba nganginaleyo nto ukuthi lento engiyifunayo ngiyayifuna. Hayi ngilitshele ngithi hayi mfethu ngiyahamba mina athi njalo hlezi uthi esikoleni ngithi ngiyahamba mina cishe ikhompyutha mase ngithe ngiyahamba ngangicishe ikhompyutha ngihambe ngithi okusalayo ngesikoleni mina sekuzoba kuyena ngibe nalokho ukuthi kuzoba kuyena ukuthi uthi angabuyi noma ngiyabuya mase ngihambile futhi angasho lutho ngiyibuza ukuthi ukuba ngihlalile engasabuthi angahambi ngaba ngizangi so ngangisebenzisa leyo nkani ukuthi ngiyahamba ngiyobhala mina angilala ebusuku ngiyafunda ngiphuma la emsebenzini wakho mase kufanele ngiyobhala yangiqabela ngiyangisebenzisa lokho nje futhi kwangisiza. Uyafunda-ke manje uyasebenza kwaze kwawukuthi-ke uyaqeda noma khona la kwashiyeka khona abona ukuthi angishiye ngiqhubeke ney'fundo zami noma uhamba nomsebenzi ngala uhamba nemfundo ngala? Kwathi sengithola u-NSFAS mhlawumbe ngase ngenza u-3rd year ngathola u-NSFAS ngayeka-ke ukusebenza futhi ngangasasebenzi lapha e-call center ngisebenzile nje endaweni ey'ningi ngihambe ngibamba wonke umsebenzi ngangasasebenzi khona ngoba nobaba wayekhona-ke ebuye angisize khokha ama-registration nani noma wayeyindoda enenkani-ke engafuni nje ukuthi uma ukuthi ucela imali yento ikuningi ngaleso sikhathi hhayi ngoba ingekho wayefuna ukubona ukuthi ngempela lento othi ufuna ukuyenza uyayifuna yini anganqeni uphume la kuyena athi anginayo akufonela usugibelile athi woza uzoyithatha. So kwakuyinto ekanjalo nje ngoba-ke ngangifuna ngabekezela naye wayekwazi ukuthi angisize ngaleso sikhathi nami ngibuye ngiyibambe nanokuthi nganginalokho ukuthi phela ave ngizolokhu ngimcela uzolokhu yabo nami inhliziyo yayibuye idikibala ukuthi buya angafuni ukunginikeza kodwa agcine nginikezile ingakho ngangiba nesifiso sokuthi angizenzele ngifike kuyena sengithi nginemali engaka mfethu ngicela ungigcwalisele. Okay kuyezwakala. Wafunda-ke waqeda wayicomplete i-course yakho ngamuphi unyaka? 2021 ngonyaka lo washona ngawo ubaba. Imodule yami yokugcina ngayibhala sengithola ikhola ukuthi ushonile. Ubuhlungu. Ya kwakunzima. 2021 ngibhala imodule yami yokugcina nje mhlawumbe ngabo 12 exam yami izoqala ngo4 ngathola ikhola ukuthi baba usishonile washonela esibhedlela. Okay kwabilokho kodwa ngahlala phansi ngayitshela ukuthi into abeyifuna beyitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyogqoka ijazi. Yes. Okay ngahlala phansi ngazikhanselisha mina ukuthi noma ngabe kuthiwa kanjani kodwa fanele ngibhale kokugcina manje. Ngabhala leyo module engayibhala nje ngaphuma nayo no distinction wami omuhle nje futhi ama-results ashesha abuya ngoba sathi sisalindele umngcwabo wakhe angene ebusuku engakancwatshi. Inhliziyo yami yababuhlungu ngoba yena azange asakubona lokho ngafikelwa ubuhlungu ukuthi ngangimbiza ngodedi kise udedi lento abeyifuna naye
sengibhalile futhi imodule yami ngayibhala sengibhalela yena ke manje kokugcina kwaba kanjalo nje. Yo, siyaxolisa. Usuqedile ke manje. Usuzograduate sekunaleyo excitement yokuthi nje sengiqedile course yami, into ade ngiyithanda sengiyenzile, sengizograduate ngisebenze. Ya, mangabe uqeda ukufunda nokumusafunda usukubala iminyaka ukuthi ngesikhathi esithile ngizobe mhlawumbe senginomuzi wami, nginemoto ekhaya, sengenzeni, sengibajabulisile ekhaya. Kodwa ke manje nje akwenzi ngale ndlela osuke ucabanga ngayo. Qeda ukufunda ngagraduate 2022 ngoba graduation yami ngakwi graduation nginethemba ukuthi nje hayi sekuzohlangana ngiyaqhubeka ke ngiyazama kodwa hayi akuhlangani umsebenzi awutholakali. Qhubeke applyile nje hayi kunzima manje nje uzisolo uzibuza ukuthi lento engangithi izongitakula kodwa iyona engibone ngathi siyancindezela ngoba ukubona abanye abantu uma bekhuluma ukuthi okay bafundile kodwa siyafana nabo. Nihleli nonke niyasebenzi ufundile omunye umuntu uzathatha ngokuthi kusiza phela ukufunda kwakho ngoba ufana nathi. Mhlawumbe ukubuyela emuva kancane nje ngosuku le graduation uyasho ukuthi kwakumnandi mhlawumbe uma ngoba mhlawumbe uyena umuntu oyesesele mhlawumbe nezingane zakini lesoyibalile wawunjani umuzwa mhlawumbe ngaphanga sekube ecele nje ukuthi usuyezwa manje ukuthi sekunzima kusekho lokhuyana mhlawumbe umuzwa nje wangalolo suku ekhaya kumama kuma siblings akho kwakunjani? Angifuni ukusho amanga shemi kwakumnandi sasijabulile kakhulu ngoba abanye abagraduate abayitholanga isithuba lokuthi baye kwabe mina umuntu wokuqala oya kwi graduation ekhaya. So kwakumnandi graduation yami kwasuka noma unkosikazi kwakuma unkosikazi kababa noma wami nabafowethu abazalo baba nabazalwa nami sahamba sakwi graduation ngahamba nabo omabo bawu2 ngahamba nabo graduation. Kwakumnandi noma kwavuka lokho ukuthi ukuba mhlawumbe khona sibanibani ngabe kunje okay kodwa nje kwakumnandi kwaba kuhle kakhulu shemi. Yebo. Nakho ke sesiyahamba isikhathi umsebenzi kade ngufundele kumnandi kunjeyana sekunjani? Kunzima ke kona shemi ufuna umsebenzi nje kuyadraina kakhulu. Kunzima ke ngempela ngoba uthola nabantu abadlala ngawe bathi basizokusiza thina sokuxhumanisa abantu bayidlalele ngawe umuntu asebenzisa ithuba lokuthi wena uxakile asebenzisa uxakeka kwakho. So ya kunzima ukufuna umsebenzi leminyaka esengihlalile nje sekuze kwaba khona abanye abantu sizoma ngilamayo nayo sezowaqeda graduate last kade graduate nayo ngasibaningi la ekhaya ama graduate. Mangapha ama graduate la ekhaya ukhona oseswami ongilamayo ukhona umunye omdala kunathi intombazane yami endala yenzile lo nayo khona ukhazini wami ukhona ngale. Njengoba ke sasixoxile indaba yemfundo ukuthi ubufunda eUNISA ngithi. Yebo. Ubuwenza yiphi course? Okay, eUNISA bengenza education isine neFET. Sine neFET. Mhlawumbe abangazi iplayo sine neFET. Okay, isine neFET lokho kufundisa amabanga aphezulu mhlawumbe uqale ko grade 7 khuphuke. Yes. Sine grade 7 to grade 9. Yes, no grade 7 uyafika na ko 12. Uyafika na ko 12. Hayi. Mhlawumbe ke njengoba usuchazile ukuthi emva kwegraduation usuhlala ekhaya iminyaka mhlawumbe khona la useke wabamba khona kweminye umsebenzi mhlawumbe la ngaba nethemba khona ukuthi mhlawumbe khona into ezoqhamuka. It was 2023 kuvela lamathuba la ngesibeke ukuba nelezinto zama EA so ngathola ke nami ngo2023 ngoba ngase ngihlale kakhulu ekhaya ngabe emva kokufunda ngahlala yikho enye into engayenza ngizange ngize ngisebenza. Okay ngathola ke lapha ngizange ngize ngikholwe ngathola kwesinye isikole esikhona la eduze ngabamba khona ke ngabe EA kwaba khona lokho nje ngaba nalowo muzwa ukuthi kunjani kanti ukwenza lo msebenzi ngawuthanda
ngawuthanda ney'ngane ngabona ukuthi cha lo msebenzi lo umnandi noma uney'nkinga kodwa mase ufika ey'nganeni uyabuya kuba khona leyo nto leyo kuyaphela. Athi aphela ngo-2023 angisakhumbuli ngathi aphela ngoSeptember. Mayiphela ngoSeptember ngacela umphathi ngathi mphathi ngicela ungahamba esikoleni ngicela uvolontiya nokuthi ngihambe ngiyohlala ekhaya ngenze lutho ngibuka into zasekhaya kwayizona nje ziyangifrustra ya wamphathi wathi akunankinga abakhona esikoleni ngabe usizo nje ngaqhubeka ngafundisa ngabe umuntu okhona nje osizayo ufundisa iy'ngane usebenza kahle ney'ngane nestaff la ngangibambe khona. Kwathi ngo-2024 nakhona futhi ngamcela umphathi ukuthi mphathi ayi sengicabanga ukuhamba ngiyozama mhlawumbe nakuGoli phela uma ufikile endaweni kufanele ushiye kahle futhi uhambe kahle ungashiyi wonile ngavalelisa kahle ngahamba ngathi ngisanenhlelo zokuthi ngizohamba ngiye kuGoli. Kwaba khona omunye ongimtholayo owayesebenza kaBB wangifonela wathi esikoleni bafuna uthisha we-tourism cela uzosiza abasho ukuthi siyaqasha bathi sicela uzosiza okusho ukuthi nalapho ngiyovolontiya. Manje ngoba uthi uthisha we-tourism asitholanga lapha emuva ukuthi iziphi iy'fundo vele kade uzenza mhlawumbe lapha ekade wenza khona noma iy'fundo meje ngazo? Mina ngimeje ngesiZulu ne-history ne-geography. Kodwa wathi mayethi bafuna uthisha we-tourism ngathi no anginankinga mina ngizoyifundisa i-tourism. Ngayifunda nase high school ukuthi e-university angimejanga ngayo kodwa ngayifundisa i-tourism. Wathi okay uzozama siboneke angiqashwa ngiyovolontiya. Okay ngahamba ngayo volontiya futhi nje ngenhliziyo right angisoli lutho bathi okay ngoba kaBB moya kaBB ke ugibela ka2 gibela kabili mangisuka la ngibela ngehle kaMnyanto ngiphinde ngibele kaMnyanto ngiye kaBB ya sivumelane ngifike ngimbona umphathi so I was umphathi akubona ngifike ngimbona umphathi hayi umphathi ubaba right athi hayi ngicela uqale nje kwakulosithathu wasicela uqale nje kusasa ngathi mina mphathi ngicela uqala ngomsombuluko wathi uqale kusasa ingane zami ngathi mphathi ngiyacela uqala ngomsombuluko nangempela umphathi wangivumela ngaqala ngomsombuluko ngasebenza sivumelene nomphathi ukuthi nje uzonginikeza imali ye-transport ngoba phela angisebenzi futhi ngibela kabili mangekhaya savumelana ngalokho ke ngasebenza ke ngigcine khona last year ngoDecember sekuvalwa ikola ngisebenzile ke khona lapha kulesa sikole. Manje ngiyaxoxa ngelimlomeni usiza liphi ibanga noma igrade la? Okay ngithema ngifika ke lapha kulesa sikole ningakhuluka izinto ezenzile ke lapha sebenzile ngafika bengenza ugrade 9 ugrade 8 ugrade 11 no grade 10. Yes amaklasi bengiwafundisa ke lawo. Okay yes ukusho ukuthi nje ya waqeda uthe uqede nini last year? Yes ngicine last year khona ke kulo nyaka ke akukho la ngisaye khona kodwa manje angiboni ukuthi ngisazohlala futhi nakule themelande la sengicabanga ukuthi ngiphinde futhi ngiyovolontiya kunokuthi ngihlale. Angisiye umuntu othanda ukuhlala kakhulu endlini. Ngithanda ukuthi kube khona into ezongikhipha busy. Ingakho ke ngincamela ukuthi ngcono ngesikoleni ngiyosebenza ngisiza izingane zabantu kunokuthi ngihlale la endlini. Manje njengoba uthi kade uthisha ethi akekho uthisha waleso sifundo ukuphuma kwakho noma ukubuyela kwakho uzohlala ekhaya uthisha usekhona noma uthe nje ayi ngeke sengibone ngathi angibuyele ekhaya manje? Cabanga ukuthi uthisha yena akekho angeke ngisho ukuthi ukhona ngesimo ke sama department esingazi ukuthi kwenzakalani. Cabanga ukuthi nawe njengomphathi uma uphethe isikole uzugcina ubone ukuthi ifanele wenze kanjani uqhamuke neplan ukuthi ukuze umsebenzi uqhubeke kumele ngenze kanjani. Cabanga ukuthi kwabanjalo nami ayukuthi khona umuntu owangimisa ngathi nje kulonyaka ake ngithi gozololo kancane ngilungisa into zami bengicabanga nokuthi ngihambe ngiye koGoli ngiye koMpumalanga futhi ngiyozama khona nakho lokho kunyakaza futhi phela imali iyona le engekho ukuthi ngiyakaze ke ngiye lapho. Ngiyazwakala sesimanje njengoba ke usuhlele khona la uzama khona uyayeka uyabamba yabona nje umama uzizwa kanjani mhlambe
ngalesimo? Uma usekhulile usemdala kakhulu and enye into engiye ngiyibone ukuthi nakho ukuthi sihleli sifundile waba nethemba wajabula naye ukuthi ngizoba umuntu nakho lokho kuyamgqilaza kakhulu mayesibuka nje ukuthi ngoba ngisho sigodukile uyasho ukuthi niyohlala vele la niyakhona kodwa ngithanda nihlale la emakhaya hambani okungcono nginganiboni nihleli nginganiboni nihleli ngicabanga ukuthi nayo leyo nto leyo noma esemdala iyamlimaza kakhulu ngoba phela naye wayengazi ukuthi sizoba nentshisekelo yokwenza into engcono abazali athi izingane zenza noma kanjani kodwa nje saba nakho lokho ukuthi hayi umuntu akafundi waba nethemba nayo enganakanga kodwa wabona ukuthi hawo sekuthiwa usuqedile you graduate hawo so you graduate wena yenzeka abe nalo lo themba lokuthi ngizophumula noma esedlalela ekhaya ke iholeni impesheni ngizophumula kodwa akakaphumuli usasebenzisa leyo impesheni yakhe thina sikwazi ukumsiza ngalutho Nkosi yami nazi ke i-difficulties zami njengoba ngichaza ukuthi ngifundile education ku-CNN FET ngameja ngesiZulu ne-history kanye ne-geography nginayo ke ne-experience njengoba kade sengichaza ukuthi zikhona izikole engisebenze kuzona ngisebenzile eQhilika High School isikole somakhelane wami la ngibe EA khona ngase futhi emva kwama EA mayephela ngavolunteer khona emva kokuvolunteer khona futhi ngaphinde ngayovolunteer kwesinye isikole esika BB eMathanda nakhona ngisebenzile ke la ngigcine khona ngonyaka ophelile okay njengoba ke ngizocela ke manje ukuthi onosizo ongaba nosizo lokungisiza ngithola umsebenzi ngajabula kakhulu ke njengoba sengichazile ukuthi eziphi ingqinamba engihlangabezane nazo noma izinto ezingiphushayo ukuthi ngudinge kangaka lo msebenzi engudingayo okay ngatholakala ke inamba yami ngitholakala kuyona 061 465 9831 na ku Facebook ngiyatholakala ngoNonsindiso Makhanya and nginayo futhi email yami ithi sanelisa.no@gmail.com okay njengoba sengishiye nemininingwane yami ke ngiyacela ukuthi umuntu ongithintayo ongifonelayo angifonele ngoba nakho enalo usizo azonginikeza lona ungangifoneli mhlawumbe uthi ngifuna ukungibingelela ungibonile nani bese ngicela ke futhi ngiphinde inamba yami ngitholakala kuyona 061 465 9831 cela ukuphinda kwesibili futhi 061 465 9831 Sikufisela inhlanhla ke sisiwami. Ngiyabonga kakhulu. Inhlanhla engathi konke ngahlangana nababukele onosizo Nkosi yami amsize udadewethu ungafoneli nje Nkosi yami izinto engeke zimsize njengoba sesishila istory sakhe ukuthi sihamba sigcinephi siyacela usizo kubona wonke nje umuntu ongasisiza besacela sisize siyabonga kakhulu. Yebo ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu siyatholakala lapha yana uhlanga media ungakhohlwa ukulike usubscribe uphinde futhi ukuthi khona la nawe udinga usizo njengosisi nama ufuna usixoxela ngejeni yakho siyacela usithinte kule number ithi inamba 078 530 8525 angiphinde futhi ithi 078 530 8525 siyabonga kakhulu.